Isipinashi, ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. Isipinashi sinama-antioxidant amaningi kunayo yonke imifino, namavithamini u-A, u-B, u-C, kanti futhi sine-iron eningi. Le mfino ayibalulekile kuphela ngokuba nomsoco, kodwa futhi kulula ukuyitshala ngoba imila ngokumangalisayo ibuye inakekeleke kalula. Isipinashi singatshalwa entasahlobo kuze kube sekwindla kanti singamila emazingeni okushisa aphakathi kuka-13 degrees kuya ku-20 degrees. Kumele sikhumbule ukuthi asimili kahle endaweni lapho kushisa khona ngaphezulu kuka-27 degrees. Ukutshala kwale mifino kumele kube phakathi kwezitshalo ngamasentimitha angama-37 nesigamu olayini abathathu. Hlukanisa olayini abangamasentimitha angama-75 kabili, ubahlukanise ngamasentimitha angama-37 nesigamu namasentimitha angama-75 bese uqala futhi ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwaso uma sewuvuna. Uma unengadi encane ekhaya kumele usebenze ngamasentimitha angama-37 nesigamu ukuze usebenze kahle engadini yakho. Beka intambo ngamasentimitha angama-75 esikhonkwana uyihlanganise nesinye esingaseceleni. Beka izikhonkwana zesikhashana ezingamasentimitha ayi-10 usuka ezikhonkwaneni bese ubeka enye intambo khona ukuze uzokwazi ukwenza indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi izithombo zinamafindo aqinile ngokuziphakamisa ubuye uzihlise. Susa ingubo yomdali ibe ngamasentimitha ayi-10. Ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakaboli, lokho kungabanga ukuthi umhlabathi ube ne-nitrogen bese wehlisa isivuno. Faka imfoloko ngamasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane ukuze ubone ukuthi umhlabathi usuthambile yini. Susa amatshe namagabade owezwa ngemfoloko, kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje kuphela. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime njalo ngamasentimitha angama-60 esiteshi zikalayini. Beka imvunde ngaphezulu ibe amasentimitha ayi-10 ububanzi, amasentimitha 5 ukushona phansi, uvundle ngolayini. Asikho isidingo sokuxuba imvunde nomhlabathi. Isipinashi asithathi isikhathi eside ukumila ngenxa yokuthi siba emhlabathini izinyanga eziphakathi kweziyisithupha kuya kweziyisishiyagalombili. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi umhlabathi unakekelwe zisuka nje. Le ndlela yokufaka imvunde ilandela le esayifundiswa umdali kusukela ekuqaleni lapho edala khona izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Phinda lokhu futhi ngamasentimitha angama-37 nesigamu olayini bese ushiya amasentimitha angama-75 ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwazo uma usuvuna. Cindazela phakathi kwemvunde ngegeja ukuze ube nemisele engamasentimitha 2. Tshala imbewu yesipinashi ishone phansi ngamasentimitha 2 ngokuhlukanisa ngamasentimitha ayi-10 okungangesandla esisodwa ukuqhelelana. Mboza imbewu ngesandla semvunde bese uyifaka ngesineke. Hlukanisa ngamasentimitha angama-20 ngemuva kokuthi sekumilile izithombo. Usebenzise izitshalo ezincane emasaladini. Ungayibuyiseli ingubo yomdali ukuze kube izithombo sezimilile. Emumva kwalokho usungayibuyisela uyindlala emaceleni ezitshalo.
Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdala imboza ngamaphesenti ayi-100 bese iba nobuqinsi obungangamasentimitha 2 nesikamu ukugwema ukukhula kokhula kanye nokugcina umswakama. Isipinashi sitshaleka kahle ngezithombo ngoba siyashesha ukumila. Sebenzisa i-double stick uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela imvunde uze ufike lapho kufanele khona. Phusha lezi zimbobo ngamasentimitha angama-20 phakathi kwezitshalo namasentimitha angama-20 phakathi kolayini ngokuma kwedayimani. Imba isithombo bese uyasicindezela phansi nge-double stick noma usebenzise umune wakho ngokutshekile ucindezele ivundle kahle ngasezitshalweni. Lokhu kwenza ukuthi izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. Uma isipinashi sikhombisa ukuba phuzi, kumele ufake i-urea noma itiye eliwumquba. Uma ufaka umquba oyitiye kumele usebenzise amamilimitha angama-350 emgodini ngamunye. Uma usebenzisa i-urea, phusha imbobo encane engangamasentimitha 3 ukushona phansi, uqaqane ngeminwe emithathu emaceleni womabili. Faka ithispuni ye-urea embobeni ngeyinye bese uyayimboza ngomhlabathi. Phinda lokhu emumva kwamasonto 2 kuze kube amasonto ayisithupha. Uma usuvuna, siphula amahlamvu amakhulu esipinashi ukuze amanye akwazi ukuqhubeka nokumila. Izitshalo zizoqhubeka nokukhiqiza amahlamvu isikhathi eside. Qhubeka nokususa amahlamvu amadala nalawa aphuzi ukuze kumile amasha. Sinesivuno esibalelwa kwesiyisishiyagalombili engadini yethu eyisibonelo zakwa-Farming God's Way. Isamari. Gaba olayini abathathu abahlukene ngamasentimitha angama-37 nesikamu. Faka isipuni sokudla somlotha wezinkuni emasentimitheni angama-60. Faka imvunde owu-10 cm ububanzi ushone phansi ngamasentimitha 5 uqinsi. Shiya isikhala sokuhamba sendlela esingangamasentimitha angama-75. Gqiba kube yi-level bese umboza ngomquba. Uma utshala imbewu, cindezela uvule imisele engo-2 cm ukushona phansi. Tshala izithombo ezihlukanise ngo-20 cm kolayini kanjalo kuma-rows angamasentimitha angama-37. Imbewu ifake ishone phansi ngamasentimitha 2 ihlukane ngamasentimitha ayi-10. Uma isimilile ihlukanise ngamasentimitha angama-20 wenze lokhu okungasadayimani. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.